wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe100. Indatshana yethu yanamhlanje isihloko sayo sithi uJotham nenja yakhe. Ithathathwe kuyo belu lencwajana le uMasihambisane, let's walk together. Masihambisane webanga lesithathu. Ake sizwe-ke ukuthi uJotham nenja yakhe kwakwenzakalani. uJotham wathi esemncane eselusa amathole wejwayelana nabafana ababelusa nezimakwana. Kwakuthi njalo nxa kwelusiwe labo bafana badlale nezinja. uJotham waze wafikelwa luthando, wafisa naye ukuba abe nenja yakhe. Kodwa yena wayengazithandisisi izimako. Wayefisa ukufuya ichalaha, which is a big dog, like a hunter's dog. Wambelesela njalo uyise ecela inja. Kwathi ngelinye ilanga uyise wamfunela inja umntanakhe. Uyise kaJotham wafika naleyo nja eyiphiwe ngumlungu ayemsebenzela. Leyo nja yafika ingumdlwane omuhle oyisibuhlubuhlwana. Wo, wajabula wadela uJotham. Waqala ukuyifundisa ukuba imthande imejwayele. Nempela leyo nja yakhula ngokumthanda kakhulu uJotham. Kwaba sengathi ingumnewabo. Wayetha igama wathi nguSehlangaphi. uJotham wayejwayele kakhulu ukuphuma ayozingela noSehlangaphi. Kwathi ngelinye ilanga kade ezingela isikhathi eside, uJotham wafikelwa ukudinwa waphumula emthunzini wesihlahla somunga. uSehlangaphi wathi bunyalala eceleni kwezinyawo zomfowabo. Ngesikhathi uJotham ethathwe isihlwathi, kwaqhamuka abafana ababemzonda uJotham ngoba wayenenja enhle, nangenxa yokuba uJotham wayesengumhamba wodwa. Labo bafana bagasela emthunzini bethi bazomthatha kanye uJotham. Mamo, sasuka isidumbu sisuswa uSehlangaphi. Wahlala ngezinyo emsipheni lomunye umfana. Wakhala umfana waba luhlanya. Wathi ethi gubhu uJotham wabona ukuthi inja ifuna ukumqeda umfana. Waqala ukukhuza umngqayingqayi yase imyeka umfana inja. Yabuyela kumnikazi. Lapho-ke abafana bema bathi khemelele kude nesihlahla. Baqala ukukhuluma amazwi amnandi noJotham bebuka ubuhle bechalaha lakhe elalihunqu linomlomo ofana nokabhova namadlebe amagwabagwaba.
Omunye umfana wathi, "Ubuke uzokwelusela okhalweni lwakithi kusasa, uze nayo inja yakho." uJotham waphendula wathi, "Ubaba akafuni ukuba ngeluse nenja, uthi hleze yejwayelane nezinja ezingafundisiwe kahle, ebese libulala izimvu nezimbuzi zabantu. Ubaba akawafuni amacala." Omunye umfana wathi, "Pho, ikhuluphele njena inja yakho, uyiphakelani?" uJotham waphendula wathi, "Eyami inja ngiyayiphekela, idla inyama namasi, futhi ngezinye izikhathi ngiyaye ngiyigeze ngiyesule. Ubaba akayithandi inja engcolile nenamazeze. Kagodoli futhi usehlangaphi, ngamakhela indlu lapho ehlala khona makumakhaza nalapho izulu lina." Emva kwesikhashana abafana bavalelisa bahamba. uJotham noSehlangaphi babamba indlela eya ekhaya. uJotham wayethwele isixhumo sempunzi esabe sibanjwe nguSehlangaphi ehlanzeni. Odadewabo kaJotham bajabula kakhulu bebona inyamazane. Kwadliwa umuthi wamakade ngalobo busuku. Iphela lapho-ke indatshana yethu yanamhlanje. Siyathola-ke kule ndaba ukuthi ngesinye isikhathi awuthandisiseki kahle uma umuntu ojwayele ukwenza into ehlukile kunabanye, futhi uma umuntu othanda ukuzenzela into yakhe yedwa, uzihambele wedwa. Njengalaba bafana laba babengajabule neze neze ukuthi uJotham akahambi kanye nabo beyiqembu ukuhamba beyozingela, futhi engawachazi indaba yokuthi yena akayozingela ngezimako. Awubona manezimako, bona izinto ezincane, ucabanga ukuthi ungcono kunabo, yindaba yena afune ukuthi aluse ngechalaha, ngakho babe nomona. Futhi ngiyacabanga nje bacikeka kabi, baba nomona kakhulu kunaphambili uma ngabe bezwa ukuthi eyaJotham inja kanti idla ukudla okuphambili, iyaphekelwa, yenzelwa amasi, iyagezwa. Uma nje wenza into ehlukile abantu abathandisisi, kodwa-ke nguwena ofaneke uzazi ukuthi ungubani, wenze lokhu okuthandayo okujabulisayo. Asikho isidingo ukuthi sonke isikhathi uhlale ulandela iqembu. Ayikho inkinga nje uma ngabe ubona ukuthi wena ngcono futhi ujabule kangcono uma ngabe uzenzela into yakho wedwa ehlukile kuyabanye. Angichaza kabi nenja yaJotham uSehlangaphi uma ngabe isiluma labafana lesathi bafuna ukwenza into ekhohlakele, efuna ukushaya uJotham wena kube nomona. Kumnandi lapho-ke ukuba nesilwane sakho osifuyile esijika sibe umngani kuwena, ngoba adzingi ngoba umngani kuphela, sibuye sibe umvikeli wakho, ikakhulukazi uma ngabe kuyinja. Inja iba umvikeli wakho, iyashesha ukubona uma ngabe khona inkinga, iyakuvikela ezitheni zakho, iyakuvikela kwezinye iy'lwane. Uma ngabe yabona njengoba uJotham noSehlangaphi babethanda ukuhamba bayozingela, uma ungaqhamuka inyoka, inja iyona ezobona kuqala ukuthi khona ubungozi laphayana, khona inyoka. Nani-ke emakhaya nina nibona ukuthi aninankinga ukuthi nihluke kwabanye, yenzani lokho nje impela. Akunankinga nje ukuba ungafani nabanye, ukuthi ungalandeli iqembu, ukuthi ungabi usiyangaphi. Usiyangaphi umuntu ohlale engawazi ukuzenzela yena izinqumo, njalo uhlale ubuza abantu ukuthi namhlanje siyangaphi, namhlanje senzani, namhlanje sigqokani. Gqoka nawe kube wena abazolandela wena, akeke balandele wena abantu, balandele indlela ogqoke ngayo, balandele indlela owenza ngayo, balandele esakho isitayela. Ayikho inkinga lapho. Hhayi ukuthi njalo faneke uhlale uyitshela wena ukuthi fanele ube umva kwezinye. Ziqhenye, uzithembe, nawe wenze lokho okuthandayo. Ngoba ngeke uzwazi, mhlawumbe abanye bazokubona kukuhle bakulandele. Sale kahle emakhaya, sizohlangana futhi ngokuzayo. Thank you for watching. I hope you come back for more stories which will help encourage the speaking and the understanding of isiZulu. And more importantly, to encourage the younger generation to be excited about isiZulu, to enjoy isiZulu and to understand isiZulu.
Please don't forget to subscribe. Don't forget to like and to share the story so that more people can be aware of this channel and come and join the rest of us. Bye.